Anti. Anti Mamazane ekhulumele bonke Njomane. Anti ayishalo anti Njomane, anti Mamazane. Anti Mamazane uze uzokhulumela abahlongo bonke. Dlulise nje amazwi okujabula. Awu, mshayeleni izandla antiza. Awusukume nakodwa nje kakodwa nje. Khuphuka la. Abaliza. Sanibonani elenani. Mhlobo nje ngithi ngizobonga Nkosi yami abafowethu esesisele nabo la emhlabeni. Ukuthi sezabafika lolu suku bazokhishwa le ngane yomfowethu ewusheshile namhlanje la etendeni. Sicela ukuthi-ke mphenyane usiphathele Nkosi yami usheshile. Umqoqe Nkosi yami umbonda akahambe ngendlela oyifisayo. Sheshile iyahlonishwa indoda mntana mfowethu. Uyiphathe kahle emzini usakhele uhlobo lapha kwashushushu. Ngaba umhlobo phela. Shayani izandla iyabazi. Sekushushushu. Sekushushushu namhlanje. Hayi mshayeli izandla mthizi. Yazi ngikuthanda rathi. Ngicela ke Dumsa Dlamini, woza Duma, woza Maduma, Dumsa Dlamini, thumela abangani, woza woza woza. Woza mfethu. Woza ucela ngathi. Yo yo yo. Siyahamba maselivala uhlelo manje. Ngibingelele oSimukhosi ngaye nababewotawotana. Ngibingelele umphakathi wonke, ngibingelele umndeni wakaMthethwa, ngibingelele owakaThutu, ngibingelele owakaNyawo, ngibingelele umndeni wakaHlabisa. Lezi ngane zisemuva kimi. Ngithanda nje ukuyihalalisela i-journey eseziyithathile. Ngiyafisa ukuthi bafowethu indlela njengoba seniyiqalile kube ukuthi niyohlukaniswa ukufa, ngoba imishado eminingi isivele kube ugwaqaqase kuthiwa hayi sebeyahlukanisa. Mase behlukanisa abantu abasibizi, kodwa njengamanje bayasibiza uma besahlanganisa, kodwa mase behlukanisa ababe besasibiza. So ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu emshadweni wenu mfowethu nawe Sheshi, ngiyaqala-ke leli mina ngazi ukuthi uSheshi noSiphelele. So ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abe nani emshadweni wenu, nu-enjoy umshado wenu. Iy'nkinga-ke into ehlezi ikhona, kodwa nizame ukuyigubezela iy'nkinga zenu zingabonwa abantu. Singezwe sekuthiwa Sheshi uSiphelele selala kwelinye ikamelo. Cha cha, leyo asiyifisi leyo. Sifisa ukuthi uNkulunkulu abe nani anibusise emshadweni wenu. Siyabonga. Msheleni uDlamini izandla awu sibakhulu. Hayi sesiyaligoqa uhlelo. Thobile isondela mfethu, Thobile sondela. Sesiyavala. Asambe. Mama kaSibongile. Awuye ukuthi uma usuphuzile bese uyangibona. Wongakanani? Asambe. Mama kaSibongile. Awuye ukuthi uma usuphuzile bese uyangibona. Asambe. mama, oh mama, we mama, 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 mama yaSibongile, oh yeah, kwaze kwamnandi, ake sisho sonke, futhi nibahle nonke la. Ayeye, ake nishaye izandla ey'nkulu khona abacula kahle. Oh yeah, Thabo bethu, awuthi ku-friend. Anibingelela nonke esifundeni, bese ngizobingelela umngani wami. Yabo, ngoba ngithi umngani wami, ngiyazi ukuthi umngani wami. Akuningi engizokhuluma, but usheshe sisuka kude. Saba abangani sisebancane, sihamba u-25, ihamba nosisithonqo, ngihamba nothela. Saba abangani lapho. Kwase kufika nango uMamkhwanazi. Saba i-big three. Asikaze sixabane. Kwala ngisho besixabanisa. Lona-ke uhleze eyihlekela, uyayihlanyela nje. Akanaso isikhathi sokucasuka usheshe. Angimazi ecasukile, lokhu ngaba khona ngimdala ngingaka. Angikaze ngibone ecasukile. So nje ngizokusho, umngani wethu siyamthanda. Sizothi nje kule journey aseyiqalile, uNkulunkulu ebe naye, emvikele, ebaphathele kahle nosiphelele. Ngiyabonga. Alimshayeli izandla uThobza. Sesizoya. Asibonge kakhulu, ngicela ke Mrs Mkhize wozothi welcome to motherland. Mrs Mkhize Khabazela was uthi nje welcome to motherland. Phuthuma mama wami, uthi nje welcome to motherland. Ngiyenzela ukuthi isikhathi sikababa senduna ngisidedele manje. Usengibekele umsenjo uMakhedama, nami sengisizokuba uNjomane. Otherwise ngaba ngisekho. Nami ikho sengiwaqazisa nje, ngithi shwam shwam shwam, ngenzela nje uMakhedama bengabe bengixolela. Animshayeli izandla Mrs Mkhize. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila nami. Mina ngusisi kamakoti. Sisisheshi, usisi wakho omncane. Oshadele kwaMkhize Mzingazi. Usisi sema ngicela ukuthi ngizokhuluma. Ngathuka ngoba nami ngishadelela. Lokho okwaziyo okade sizokutshela ukuthi kuyahlonishwa la. Ungakhohlwa, kodwa mina engifuna ukukushare nawe ukuthi ngoba senibe ndawonye for a very long time, lokho ebeniyikho towards each other will not change. Usibari lokho maze ikhona akezukushintsha after umshado, nawe lokho kade kukhona kusazoba yikhona futhi. The fact that senihlale for a very long time together kusho ukuthi kuyahlaleka. The word and the term umshado must not change uthando beninalo for each other nempatho ebeninayo towards each other. Ngiyabonga. Uyabona koMkhize bathatha amakoti, ngezwa nje into ekhulunywa umakoti. Isihamba ukuthi ko ushayela izandla umakoti kaMkhize. Makoti kaMkhize, ngizama ukusheshisa njalo la njengoba nginawe Makhedama, nginawe. Sesizocela ubaba uNgema uzolandela naye azothi welcome to fatherland. Sisi ngimbonizolo edlula ngesikhawu ngqondo ngaphathwa na ikhanda ngathi ngiyasangana. Hey, wemata ke nishone ngake nayibona intensela kanzathu umuntu alubona. Hey, ngithanda umuntu ngifisa ukulabona, mina ngamthanda umuntu ngiqala. Hey, ngithanda umuntu ngifisa ukulabona, webantu abadala ake ningixoxele yake yakhona ingenzele mama. Lo sisi angimazi ngisho igama kodwa enhliziyweni usegcwele. Hey, webantu ngitsheleni yake yakhona into enje. Ngifana nosisi, ngifuna ukuba naye. Wavula iminyango evaliwe, ayibongwe inkosi. Wavula iminyango evaliwe, hey, ayibongwe inkosi. Vula iminyango, kwavulwa iminyango evaliwe, hey, ayibongwe. Senzelwe isimanga, senze, hey, isimanga, hey, ayibongwe. Isimanga senze, hey, isimanga, oh, ayibongwe. Senzelwe isimanga, senzelwe isimanga, hey, ayibongwe. Hey, senzelwe isimanga, senzelwe isimanga, hey, ayibongwe. Kwaze kwavulwa iminyango, hey, hey, ayibongwe. Kwaze kwavulwa iminyango, kwavulwa, hey, oh, ayibongwe. Senzelwe isimanga, hey, isimanga, hey, ayibongwe. Hallelujah. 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 Ayibonge inkosi, bazalwane. Asibingelele bonke abakhona ngaphakathi, kakhulu kakhulu ekhaya kwaMhlongo, siyabingelela egameni lika Jesu. Asibingelele nasemndenini kaThuthwa, siyabingelela egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Umakhelwane, bonke abakhona, bangani, siyabingelela egameni lika Jesu. MC, siyabingelela egameni lika Jesu ukusiphathela kahle uhlelo. Waze wamnandi wena. Uyazi nje, yabona into oyenzayo nje ejabulisa abantu. Alibongwe igama lenkosi. So angifuni ukuthi ke welcome to Fatherland. Ungangibuki kabi, ngizokhuluma nje. Welcome to Fatherland. Namhlanje ena umfowethu usiphelele usewubaba. Amen. So mawubaba ke, ubaba, umuntu owubaba, uyindoda kaMamhlongo. Indoda kaMamhlongo akufanele itholakale noma ikuphi. Amen. Indoda kaMamhlongo, uMamhlongo mayengekho esemsebenzini, indoda mayibuye kuqala emsebenzini ayishone ekhaya. Okunye uMamhlongo kufice sekulungile. Wake wathi ubaba umphemba, kahle kahle makunengadi ekhaya, unkosikazi ulungisa endlini ekhaya, but indoda yengadini, because iBhayibheli lithi indoda iyodla ithukuthuku zayo. Amen. Ngifuna ukuzothi ke ekugcineni kunezwe liseBhayibhelini, mfo kaThuthwa, engizolikhuluma manje, elithi iBhayibheli ena ohlangene nesifebe uyinyamanye nesifebe, kodwa ohlangene noNkulunkulu unyamanye futhi noNkulunkulu. Into engizoyisho ukuthi ena mawuphuma uhamba emgaqweni, sizobona uMamhlongo kuwe, noma engekho uMamhlongo, but sizombuka kuwe. Whatever oyenza emgaqweni, sibuka uMamhlongo ukuthi ena kanti Mamhlongo nje. Amen. So lento ngifuna ukuthi ena mayithi ena ohlangene nesifebe onyamana naso, mawuzophuma ekhaya uyokwenza ukukhohlakala ngaphandle, uyohlangana nezifebe ngaphandle, noma uma Mhlongo engesona, kodwa ngenxa yokuthi wena uhlangane naso, usunyamane nesifebe singaphandle, wena qobo lwakho usuyisifebe, bese ubuya endlini uzohlangana noma Mhlongo, niphinde nibe nyamanye noma Mhlongo, bese uma Mhlongo ebesifebe ngenxa yakho. Amen. Okusho ukuthi ena la owoma khona uyokhumbula umthombo wakho sekhaya. Uba wathi omunye umkhulumi ngilapha ehholo senza engagement, wathi ena umzingeli mayibona inja ehlathini noma emgaqweni, akayihaleli le nja ayibonayo, kodwa uvele ecabanga inja yakhe ekhaya. Okusho ukuthi noma bengaba bahla amakhosikazi amafazi ngaphandle, amantombazane ebemahle ngaphandle ezegqoke izinto ezifishane, kodwa noma ungabuka kodwa uthi lokho akufani naloko kusekhaya. Kusekhaya. Amen. Noma ungahlangana sekushayiswana emakhoneni, kodwa uthi noma ngashayiswa kodwa unkosikazi wami usekhaya. Amen. Ngema awushayela umfundisi sendawo kodwa babungema bantu. Yini bantu yini? Yini kanti baba sesoneni awu kodwa ba shayela izandla ezinkulu ngeke. Phela lento yoma mawuthi eBhayibhelini ubhaliwe ukuthi ifebe ikhona. Sithi fire ke moyeni wefebe uphuma umoya. Madoda musani ukuthulisa amakhosikazi enu. Aliphathe kahle nina seniganiwe. Kanti uNkulunkulu anganilaya. Nithi vele imishini ingasebenzi niyalayeka. Shayani izandla sengikhulumile. Indaba banika abazali mina sengiyagoqa ngibuyisela kwenjomani. Owami umsebenzi uhamba ufika la uzophela khona. Umbekezele nje kancane. Baba ngitshela ubaba uNtuli dokotela esezobanika iphepha. Awukhona abantu shaya nezandla malini kuba njani? Kaze malini ke? Angibonge kakhulu Makhedama. Ngizwa kuthiwa u-MC Bhebhe uma nimqasha kodwa mina angisaboni sewu-MC akasekho kulelo zinga lelo. Sekuwu-Professor MC Bhebhe. Ayikho omunye MC oba ngaphezulu kaProfessor. Ngicela ukuthi ngizodeclare ke manje kulaba ngoba bakwazi ukusika ikhekhe ngoba ikhekhe elani leli khekhe elani elom ikhekhe ngelani. So ikhekhe lidliwa ngabantu abanjani? Abashadile nabashadayo. Ongashadile akaxhuma akaxhasi ngoba ikhekhe elani. Ngakho-ke ungaboyidla into ongangene kuyona izokudalela iy'nkinga. Ngicela kusho ukuthi okunye-ke masizosizana emshadweni ukushadisa, ngiyocela uma kuzothi udinga sikulekelele ekushadiseni, ngicela nisheshe sifike sizolungisa izinto. Angifuni ukubhala lapha izinto ey'ningi, okunye ngifike sengikulungisile ukuze kungachitheki isikhathi sabantu nesikhathi samakhosi. Ninginikeza ama-particulars ngiwasayine ngiqede yonke, sikhiphe lokhu kuphele emshadweni nezifungo ukuze kube lula. Ngiyacela ukuthi umakoti nomkhwenyana bame ngeenyawo. Sekubhedile mantombazane, sekunjani? Ngicela ukudeclare, abangitshenanga ukuthi uma sebeshadile sesingabanikeze ilungelo lokuthi and you may angazi the bride kanjani. Abashongo kimina nami ngeke ngingene ukuthi you may do the bride, angazi ukuthi isho ukuthini leso siNgisi. Kunabantu abadala lapha, siyahlonipha thina. Amen. Kodwa ke ngazi ngizozwa kinina siyajoba lapha. Ayasijoba. Siyajoba lapha. Bathi ke bacela ilungelo labo nje ukuthi abajobi. Ngicela abantu abadala babukele eceleni nezingane zibukele eceleni. Now ngifuna ukwazi ukuthi yena isitifiketi somshado, lesitifiketi si temporary, esesikhashana. Ngizocela ukuthi emva kwensuku ezintathu, working days, nihambe niyofuna an abridged certificate somshado kwa Home Affairs. Ngizonazisa ukuthi bese kunini usuku lo i-temporal land engizothi manje ufuna ukwenza izinto before kuregistereke le bakwazi ukuvulela ama-account and stuff. Now ngicela ukubuza ukuthi ke isitifiketi ke ngisinikeza bani, umkhwenyana noma umakoti na? Sinezo sobabili. Ngisilethe. Esikabani isitifiketi ke? Lungile ke anya ivoti liyangishaya. Ngizocela ukusinikeza umakoti bese kuthi ngenxa yekhamera bese ke bayabambisana. Now I declare, ladies and gentlemen, ngomthetho ka-1961 wokushadiswa kwabantu e-Republic of South Africa, I declare ngamagunya engiwanikeziwe ukuthi lona sekumfazi nendoda. Anidansele benibheke kulela khekhe awuthi woza woza DJ asikancishe woza woza. Mina ngale khona bazolishutha kahle ngale. Alikhulunyelwa kuleli ikhekhe ukudla ongakhulunyelwa lokhu. Bazolisika nje ikhekhe afunzane lona. Munye afunze omunye nomunye afunze omunye. Lokhu kuyisayini yokuthi inombala omhlophe ngaba imuphi umbala abawuchuzile bona. Lokho kuyisayini ukuthi noma mawubuka ngaphakathi ikhekhe alimhlophe njengoba ubona kumhlophe ngaphandle. But benze njani balikhavile bafihle ezinye izinto emshadweni izinto ezinye ziyafihlwa isibekele umshado uyahlonishwa usibekele awu amen uyamprotect umuntu wakho umprotect umvikele bese asika sikani bafethu bese ke nifunzana isandla sikamama isibamba ummese sikababa sibe ngaphezulu nixoxe bafethu ikhekhe lenu dingane nalento ningasinaki thina nivumela ukuthi nisika kuphi la nithanda khona nisike nikhiphe upeace bese niyafunzana bese kunamakhekhe amancane bazowathatha bayise komama umkhwenyana uyena ozokwenza sure ukuthi indlela ebheke ekhaya kwamhlonga akulanjwa niyezoni umkhwenyana ozohambisa ikhekhe ekhaya kumama noma umele umama kamakoti umama kamakoti kanjalo nomakoti uyena ozokwenza sure ukuthi uhambisa ikhekhe ngapha ekhaya kamkhwenyana uyena umuntu ozoba enza sure ukuthi indlela ebheke ekhaya izobe si right bazofunzana awankikize bomama naba bebekisika kahle ikhekhe bazosika ophisike kahle bese beyasikelana bese ke kuba ukufunzana emvelo lokho bawuthatha ikhekhe bephelezelana khwenyana ahambise kumama kamakoti makoti ahambise mama mkhwenyana umuntu nomuntu uphethe uphisi wakhe ke lapha kuyafunzwana ke nakho-ke ngathi uthanda ushukela usheshe uhleka kangaka bakhona mama kikizelani yeheni hayi bo kikizelani bakwethu cha phela ngeke sozwa ngani vela sisho lutho sizozwa ngani vele kahle asibongeke sebothatha ikhekheke bephilizelana akekho uhamba yedwa mehambisa kahle abasahlukani bambise ke uhambise hambe ndawonye DJ siphe nje ingoma enhle yokuyekhekhe yabona yokulihambisa kahle ikhekhe bayaphilizelana belihambise kumama emveni kwalokho phinde belihambise nakumama kamkhwenyana kanjalo nokamakoti bazobambisana sipheke ingoma nje entofotofo. Bakhona babekikizele Nkosi yami yaze yinto. Umama kamakoti efelezela umakoti akasali naye, bahamba bobabili, two shall become one. Awukikizelani baba wethu. Awukikizelani baba wethu. Uzuphathe kahle bayamsakawela mama. Uzuphathe kahle bayamsakawela mama. Nendoda emhlophe idlemu Mercedes avele ngayithelotha. Nendoda emhlophe idlemu Mercedes avele ngayithelotha. Nendoda enkulu ihamba nothandana avele ngayithelotha. Avele ngayithelotha. Okay. Cha, mkhulu, sebephumile osheshe bawushintsha. Sebephumile. Yeah. Thank you. Thank Iyagiya le ndoda iyakwazi. Ithi nginikeza ukuthi umfana wami uyahlonipha. Cele kahle. Baba. Hawu bamsithi ubaba lapha indoda. Ah, wow. Usindo. Awu. Wedonda, nawe umuntu obuza kuye. Abo kuza kumakoti kuqala bese umakoti ezoshaya wena ngesithwele. Yebo, manje uyaphi le? Oh, ututshe. Shosho, uyabuza umthetho yena ungitshela esinye nina ningitshela esinye. Yenta lokho wena. Uyabuza umthetho. Uthi ngabe mamhlongo sihlangene ngawe la. Size kunyawo ngoba umthethile uyakuthanda na. Umuntu bethi uzolungisa isibongo nje usethi inyawo nje. Akubuze umakoti uMamhlongo uthi uMamhlongo ngabe ula ngoba ungaphoqelekile ukuza kumshisha uzomgana na Sekuyisikhathi manje uyabuza umthetho uthi Mamhlongo usihlanganise lapha uze kumkhitshwa ngoba umthanda ngempela na? Kuyangiphoqa ukuthi ikhamera ngisukume nayo. Into izoba ngumsindo nomshadweni wabantu. Ikalamba Films.